lapho engangiqala khona nje ukubona into yenkosazane beside lokho kuhlaza kuveza kodwa ngangayiboni efonini. Siphinde sinibingelele babukeli beKama TV with Prince Bhekundeni kaZola. Namuhla-ke ngizokhuluma-ke ngosuku lami lokuqala mhla ngibona inkosazane, hhayi ngalokhu okujwayelekile kokuyibona mhlambe ey'thombeni, I mean emafonini nje lokhu nalokhu okuvamise ukuchazwa ngabantu, cha ngiyochaza. And please take note, I understand ukuthi inkosazane yini, I call it i-mermaid or indlozi. Abanye kuya ngawo ukuthi ukubiza kanjani, so ngifuna ukuzochaza kabanzi ukuthi cha mina ukuyi-experience kwenzakalani. Ngicansi bonke abantu bayazi ukuthi kunalento yokuthi inkosazane inikana umcebo this and that iyayishintsha ibe nyo. Nginayo le information futhi nami ngiyayazi futhi ngiyayi-understand spiritual ukuthi inkosazane ivuswa kanjani emanzini. Njengoba nje ngumfana, kade ngumfana, ayisengimdala manje ngomkhulu. Njengoba kade ngumfana nje nami bekade ngibhukuda. Once upon a time sake sa-experience njengoba thina besithi masibhukuda uthola ukuthi sihamba masesicikekile ukubhukuda ezibeni esisodwa, uthola ukuthi sihamba iziba lezi esihambayo sihamba siyithesta sikudla. One day sa-experience nje esinye isiziba, angithi besiqale sijikijela inhlabathi sithi akuphume konke kusala ugogongo namazinyo. Sake sa-experience kwenye indawo ngala mawudlula koLundu ubheke komahlabathini, sake sa-experience, angazi noma kaphangodini leya ndawo sasikade sivakashe kuyona. Sake sa-experience la sake sakhona safica kunesidamu licwebile esathi masisaphosa amatshe kwaqhamuka umuntu wesifazane nje ekudla khona, wathi ngicela ningayiphosi umlungu, kodwa hhayi lo inkosazane, ngoba inkosazane idume ngokuba umama fish, intombi fish, ufish ngezansi, siyibone angalokhu ngichaza. Sake sayi-experience le situation yokuthi qhamuke intombi yomlungu kodwa engesiwo ufish. Angifuni ukuqamba amanga, I was very young by that time, ngama-90s. Sathi sisaphosa inhlabathi yathi ngiyanicela ningabhukudi, this is real, ngiyanicela ningangeni la kulamanzi, sizoxabana futhi nizowangcolisa. So ijubane esabaleka ngalo ngoba simbonanga waqhamuka futhi nokuthi washona phi kanjani, asagcina sabaleka nje kwaphela isikhathi singaboni. Before I miss the topic, let me continue. So siyazi ukuthi inkosazane mayivuswa uvuswa umoya wayo futhi uvuswa ngey'khathi izimo. Angizile kodwa ukuzo-emphasize izinto ey'kanjalo. Ngifuna ukusho ukuthi mhla ngi-experience futhi ngokukhula-ke empilweni ngide ngikhula kube nesikhathi la engihamba khona ngiye eGoli. Mangifika eGoli shuthi njengoba sikhula-ke sizama impilo sihlanganisa lapha nalaphana. So mangifika eGoli kunendawo engathi mangifika eGoli ngaya kuyona ekuthiwa Babsfontein. Yeah, it's Babsfontein. So lo layini mawugibela kunesiteshi sesitimela lapha ekuthiwa esiseThokoza kuthiwa isempilisweni. La ugibela khona uhambe ngalo layini lo Wheatville, Germiston and stuff like that. So istop engehla kuso, owehla kuso laphana esokugcina engehla kuso, it's Calfontein. Yeah, most uyahamba lapho usukubheke emaplazini abelungu, indawo abelungu amaplaza or izibed farm no elibed farm no namakho mushroom amasobho la okushubisa ikhandwa khona lezi indawo, kunama country mushroom nama pieces lana nezinkukhu gold obani ba isemaplazini nje, indawo eyiqabalazi futhi abelungu gcwele bona ibona abanalezi inkampani badila inkukhu. Ngiyakhumbula nje olamthuthu sasibathenga ngo-10 rand ngoba waqhamuka itruck nje linenqwaba. So ngangehla kuleso stop-ke mase ngiya-hike, mangiqeda ukuhike-ke mase ngiya-ke kule ndawo le ekuthiwa ise-Babsfontein. Kuno-Bronco laphana, no-Bronco or Spruit. Nje le ndawo iphakathi kweBenoni nePretoria. Ya mangayiqala kahle nje iphakathi kweBenoni nePretoria, iphakathi nendawo ngoba mawusuke eBenoni udlula kuyona indawana encane nje iBabsfontein, kuney'todlwana mase kuba nendawo yemjondolo. So la into eyenzeka-ke abantu bengaze bedidiseke,
Into eyenzeka ke la kwathi ngelinye ilanga kunomgaqo ke usuka khona la okune shopping center nyana encane iy'tolo futhi angazi ngathi yini le ngoba kuncanyana nje kunamabhenki anyana kusa-garage like kodwa kuyizitolo khona ya kusa-quick shop kodwa izitolo phela khona ngoba iyona yonke into ithengwa khona ngisho igrosa khona uma ufuna ukuthenga igrosa so nje kusasenta kodwa kuncane kakhulu kuncane kakhulu kulingana nesitolo esincane esisodwa leya ndawo noma iy'tolo ey'mbili ey'ntathu uma uqhathanisa ngaqalekisa nje noLundi shopping center ukuthi akulingane naleyo nto noma uma usempangeni uqalekise ngoDelula Center Delula Center inkulu kakhulu kuncane nje so lapho-ke masitohoza kunendawo-ke esemjondolo ohambayo uye khona esemkhukhwini kunomgaqo ohamba ngapha nomunye owu-freeway uma uphuma kulo freeway oya eko-Pretoria ungena ngapha umgwaqo lezi wey'moto kodwa lo mncane-ke lo kunamaklabishi alinyiwe laphana so one day kwafika abelungu bashutha kuleya ndawo beshutha abantu abaziyo eGoli bazoyifakaza lento noma umuntu olalelayo la okhona koBabsfontein uyongifakazela lento ukuthi iqiniso leli ngisho ngoba abantu mhlambe ba-expect ukuthi ngizosho lokho kuhlale kushiwo abantu ngenkosazana so bafika-ke abelungu bashutha bathe uma beqeda ukushutha base leya ndawo besho ukuthi hayi no lana kunentombi fish baveza-ke iy'thombe so umgaqo wavala lowo mgaqo kwabeka khona lezi zinto eziwusimende eziyibeka umgwaqo uma uvalwa bayazazi abantu ey'khandwayo nje ey'sindayo ilethwa lezi zinto eziyibambayo ocrane lapho kwabeka leyo nto ukuthi kunomngozi ukuhamba la abantu abangabe besahamba so iy'moto ngoba yebo khokho ngoba lento ingenzeka noma yinini umonakalo like isiphepho kubhidlike noma kudabuke kube ne-earthquake basho kanjalo nje abelungu so nebala kuthe besakhuluma kanjalo nathi sifuna ukubona iy'thombe nathi siyisukela ngapha eKZN sifuna bathe besuka-ke abelungu emva kwalapho besakhulume nje ngaleyo nto base beyayibiya leya ndawo leyana bayibiya nje bayizungeza isikhathi yabo indawo ende shuthi babesho-ke besho ukuthi mi kanjani kanje cha nami ngayibona-ke iy'thombe nkosami lapho engangiqala khona nje ukubona lento yenkosazane beside lokho kuhlaze kuveza kodwa ngangayiboni efonini yayingakandina kangaka ngalezo nkathi amafoni angakabi nawo amafoni asefeda kwi-internet and then-ke ma kuthe esikhathini esingesingakanani kwase kwenzeka isigameko kwavele kwathi bhodlo le ndawo abelungu ababeyikalile bayizungeza kwathi bhodlo oh no indawo yabhodloka bengakayizingezi ithe mayisibhodlokile base beyizingeza ngoba umgaqo vese base bewuvalile wavalwa-ke nje thaqa-ke lo mgaqo yimi wabhodloka indawo bengakayizungezi wavala thaqa kwase kubekwa-ke iy'thombe zenkosazane bebhalile ngesingisi ukuchaza ukuthi this is very dangerous this and this baphinde baqhubeka bazoshutha-ke kwabhodloka nje into indingilisi enkulu kwaba yidamu endaweni nje eflat enjengalena vele ukuthi nje bhodlo kushone phakathi kwaba yidamu and then I do believe ukuthi ayichasha ukuthi khona ngampela lento yenkosazana and sasikhona-ke abelungu esibajwayele abayizingane abalingana nathi siconsa bethi hayi into ekhona lento ngampela kodwa mina ngokwazi kwami phela ngazi lento ye-spirit sayo inkosazana so-ke abelungu-ke ngokuhlakanipha kwakho babo-ke bafuna ukuyibamba-ke le nkosazana ngoba bengafuni abantu bedlule la bakhanda iplani yokuthi manje bafuna ukuyibamba ngoba bahlezi befika bezopopola behle kwi-helicopter bepopole besho ukuthi ingakuphi nansi iyahamba this and this abelungu-ke banobuchule babo-ke bokubheka izinto ama-creator adalwe uNkulunkulu bayakwazi ukuba ne-access ngendlela yabo so ngelinye ilanga bayibona ukuthi hayi no isikanjeni basuka-ke labelungu-ke benza inkinga bathatha injini enkulu bazoyidumisa lana base beyiphosa ngithi bafuna ukuyibona le nkosazana bayiphosa phakathi lana injini le edonsa amanzi yawadonsa-ke injini amanzi baqhelisa abantu-ke bathi anginizi muntu ngoba vese kwangasebhizi abantu basebegeka kodwa uma uhamba ngenyawo kwakukhona ukugega ngakhona iy'moto ezavala so badonsa amanzi ngenjini kwathatha isikhathi
kwathatha isikhathi amanzi ngoba ayelokhu engapheli ayelokhu engapheli nathi sicijisa amadlebe namehlo sifuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani ngendaba yenkosazana kodwa at the end aphela ke kwasala udaka lothi inkosazana mase beshutha abelungu lothi inkosazana isabonakala ke mhlobo sidalo ke manje ngisho beshutha bayasho nabo ukuthi ayisekho isimuvile abasazi simuvele kuphi kanjani ngoba amanzi babe waphose lapha emakabishini lapha kwakutshalwa amakabishi kakhulu lapha kunabantu abasebenza bawafuna hayi lutho inkosazana abelungu ngisho beshutha bathi ayisavele ezithombeni nathi silokhu sifuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani hayi kuze kuhlukwane ke manje sikhwalele ngoba kwasikhanyisiwe lapha ukuthi le ndawo angicabanga ngishutha ngoba ngangacabanga ukuthi ngelilanga lokuxoxa hayi ngoba neplatform kanje ngixoxile so kodwa ngicantise khona ngingazi kodwa ngoba ayigqitshwanga so kuhlukwane ke manje ebusuku nabelungu ke manje ke sebeyatha abantu abahambe kuhlukwane ngoba cha ngabona impela kwakunodaka nje bayasho ukuthi bingala beqala izithombe zabo lesi like mawubuka izithombe ze-x-ray kodwa ke kwabonakala ke isithombe siqhiye nje ukuthi yinde abebeyishutha hayi kuhlukwane kuthe kuseni makuvuka amanzi athe mfi edamini abantu bazothi ngixoxa ingane kwami tekuseni nje makuvuka amanzi athe mfi edamini awasukile lapha la achithwe emakabishini asekhona la achithwe emasimini asekhona hayi ukuthi kusuke lawa nabuye lapha ugcwele kuthe mfi babebuyela abelungu beyoshutha bafica nangampela ikhona inkosazana bayibona futhi bathi nansi analapha nalapha basebethi abelungu hayi no shothi ayithanda ukuthi kwenziwe kwathiwa akaphoswa imali kuleli danga ngecubezelayo ini waphosa ke imali kwaphoswa ke kodwa ke icela ukuthi bethi cela ukuthi ingabi I mean ingabi nolaka iyacela ukuthi ithobe ngoba banamasimu abo lana futhi kunabantu baphosa la yekwa nje kanjalo lelo dami kwangekho manzi aphuma kwangekho manzi angenayo futhi babengacheli ngalo abelungu ngazi ke kodwa phela ama drainage system zabo kodwa babevele benawo phela eqaleni iyona ke indlela engabona ngayo inkosazana if you want to comment you can comment nawe ngendlela ocabanga ngayo noma ukuthi uyazi kanjani please don't forget to subscribe share like and comment ngokuzayo our channel is Kama VTV with Prince Bhekindeni KaZulu. We also available on TikTok ngokuzayo ngizoxoxa ngokuthi ivuswa kanjani ke inkosazana in reality manje hayi ngalokho ebengixoxa lokho kwangihle la ufuna uzoxoxa ke ngalokho kwenkosazana ukuthi ivuswa kanjani ukuthi ivuswa kanjani inkosazana ngokwesimanje versus ngalokho kwesiqala siyabonga thank you ngiyaleluya bye.